Uhulumeni waKwaZulu Natal ukhathazekile. Isibalo sabathelelekayo ngosuku sidlule 5000. NgoLwesithathu kuphela bangu 5846 ababikiwe abahaqekile. Isifunda saseThekwini sisanesibalo esikhulu kulandele iLembe enyakatho neKwaZulu Natal. Kubikwe abangu 4642 asebeshonile ngenxa yegciwane yecorona esifundazweni. Ngomhla ka-30 abantu abatheleleka ngaleli gciwane bebe u5846. Obeko wokuqala ukuthi KwaZulu Natal idlule u5000. Letha lona ukuthi bese siphikelela ku6000. Uzikalala usingomgqibelo isibalo sabalalisiwe ibhedlela zikahulumeni neziyimele besungu 4340. Uthi sifundazwe sexoxisana nabamahotela namalodge kwandisa isibalo sembhede. eThekwini yiLembe iherigwala sesilungise eminye imbhede engu540 ukudila nalesi sifo. Ngokunjalo kuneminye u954 esilungisayo throughout KwaZulu Natal. Ngisho futhi ukuthi sisebenzisana nabaphathi bamahotela neindawo lezi zokuvakasha ama-lodges ukuthi sithole i-bed capacity yethu ithi ukuba increased. UNdunankulu uxwayise labo abaqhubekayo ukudayisa utshwala bephula imigomo ye-lockdown. Uthi ngaleyo mthetho ngeke inanazi ukubathathela inyathelo. Bangu 729 abawoshelwe ukuphula imigomo ye-lockdown ngesonto eledlule. Bungani igeme endaweni ze-SABC eThekwini.